Sanibonani ngiyabingelela ubaba uMnguni umthandi wabantu isehlula amanye amadoda indoda engazalwanga indoda kwasikhona awu umthandi wabantu madoda ngiyabingelela kakhulu namhlanje ngiphethe indaba enkulu ethinta nje isihloko sami engicela ukusipha abalandeli bami nabathandi bohlelo lwami lento kuthiwa umphame ephuce induku ekhona nenduku eyaziwayo nenduku futhi etholakalayo lapha kwelakithi eNingizimu Afrika kodwa kunento engicela ukuyisho ukuthi leya nduku lena imbi ngenhlanhla uyakwazi ukuyithola inhlanhla uphiwe uNkulunkulu kodwa yona iyakwazi ukuba yimbi ukuthi uzophukwa makuthiwa umphame ephuce chaza ukuthi ke uyaphiwa uphucwe iyona nduku leyo engithanda ukukhuluma ngayo ukuthi inezinto ezenzayo kubantu umuntu uyaba nenhlanhla ukuthi uyasebenza kodwa uzokuthiwa kusasa umsebenzi wakho usumphelele abe nenhlanhla ukuthi umuntu uyasebenza noma umuntu ushadile uzokuthi umshado uphelile hayi uyalotsholwa uzothi ukulotsholwa kwakhe sekuyabheda umkhwenyana sebhekele eceleni noma umakoti sebhekele eceleni ngoba lento yokuganana kabili uyaganwa uyindoda uyagana umuntu wani wesifazane lezo zombili ziyinjabulo eyenzakalayo imindeni yomibili iyakhona ukujabula uma ukuthi kwenzeka leyo nto leyo phakathi kwekhaya bese iyaphazamiseka futhi lento ma sekukhona umuntu osengene ngani ngaleli khubalo okuthiwa umphame ephuce ngoba sekuzophela lokhu wena obukuphiwe leyo nto ke leyo ngithi angikhulume ngayo ngoba iyenzeka ukuthi abantu bayagijima bayafuna ukulungisa kodwa kulungi ngoba ungalungi kwakhona indlela yekhubalo elifakwe ngayo kuwe abakhoni manje inyanga ukulibamba ngoba liyaphika ngaba sengathi mhlambe idlozi noma umona noma inzondo ethile kanti ushawe ngani ngomphame ephuce uphiwe wase unjani uyaphuca leyo nto futhi ke isebenza ngento ejulile igama leyo nto lethi utshwala leyo nto leyo ijulile kakhulu ngoba uma umuntu izombamba imbamba lento kube sengathi ingoba ejabule kahle kahle vele lento yotshwala yayenzelwe ukujabula abelungu babejabulile bayathokoza baphuze nangesintu makujatshulwe kuthiwa agaywe kube khona ini isiZulu bese ke ukuthi abantu bayaphuza bayajabula into yayenziwa vele kodwa kukhona ukuthi wena ukujabula kwakho weqe thothi usemsebenzini lento lena ikhipha ube ngathi ungayoyithokoza ngokuthi uphuze igcileni isiphazamisa ini umsebenzi uyafika umlungu umsebenzi noma bayafika baphatha umsebenzi bathola ukuthi akwenzekile ngendlela abebeke ukuthi yenza ngayo ugcina ukuphelela umsebenzi omunye umuntu ukuthi uyayithokoza kodwa ngokweqile akuseyona lento ebithanda umntwana uyafunda esikoleni angene ekuthenini athanda ukuyithokoza ngalendlela bese isikole siyaphazamiseka omunye aze enza ngisho amaphutha agcine seboshwa omunye agcine seqoshwe ngisho esikoleni ufaka ikhubalo leli khubalo leli kuthiwa yini kuthiwa umphame ephuce ilona ke manje eseliphazamise imfundo yomntwana ukuthi lento ayiphiwe kube sengathi ngoba nakho ubephuza kanti hayi ngoba bephuza ubulewe into ke lenenzo ngisho emndenini ubaba azondla ingane ayikhulisa ingane kodwa ziphazanyiswe yilento yokuthi inhlanhla yayo size yangenwa umuntu onomona wafaka leli khubalo bese ke igcina umntwana engasakwazi ukuthi ke ayisebenzele ngoba ubanjwe yilesi simo ngizothi ke bafowethu indlela yokusiza umuntu okuleyo nkinga leyo ikhona la kababa uMnguni mawufikile unomntwana onjalo uyaphazamiseka abanye baze bengene kulezi zinto kuthiwa amaphilisi la kuthiwa idakamizwa ingene lapha ingane ngempela abanye bengene lento kuthiwa yiwunga hayi ngoba izenze ingane ibulewe abanye namhlanje bayixoshile ingane zabo abanye bayidikilile ngizothi woza ingane uyoyilanda uyibuyisele ekhaya bese usondele uthole leli khubalo engizokunika lona akwazi umntwana ukuphila impilo yokuthi enze ngoba akekho umuntu ongadla ukudla sidala kodwa izimo masizenza ukuthi udle over usugula lapho ngoba usephuza ngokweqile ngizocela ke bafowethu ukusho ukuthi ukhona umuntu onjalo kahle kahle mina njengenyanga angijabuliswa nokulapha inhlanhla angijabuliswa ukuthi ngikunika isigubhu ngikunika noma uthi uyagula noma uthi unenkinga mawuzela uyasizakala ngoba ngiyinyanga ngilapha wonke umuntu
yilokho ngizokhuluma ngakho namhlanje ukuthi lelo khona ukuthi ungiphambe phuce liphile izinto eziningi lizonile kodwa ungakwazi ukusizakala. Ningakhohlwa ke ukusubscribe, ningakhohlwa ukufona maninkinga ngoba umnguni ukhona uyanithanda kakhulu. uNkulunkulu anibusise. Amen. Sanibonani, ngiyabingelela ubaba umnguni sehlula amanye amadlu umthando wabantu bafowethu. Ngiyamemezela mhla ka1 mhla ka2 ngizobe ngise-Tasbeck Park esigodlweni sami esikhona. Ngizobe ngizoletha i-special engisenzela abantu ukuthi besondele abantu mhla ka1 and 2 e-Tasbeck Park e-station 12 la ngizobe ngikhona ngizolethela abantu i-special 500 rand khona i-special salapho, mhla 1000 rand special salapho 1.5 ngiyagcina. Wonke umuntu udinga ukwenza no-1.5 uzothola ukugcaba athole ukusetshenzwa ngokwendlela efanele. Laba baka-1000 rand nabo banezinga labo 500 akekho umuntu ongenalo izinga azosekeza ngalo. Bese konke laba bazothatha isigubhu lesi senhlanhla, iwashi lenhlanhla, unodolo, umgexo kuzobe kuthwala ngo-5000 rand. Abazokwenzelwa lokho please bayabhalisa nathi namba ngezansi abazobhalisa kuyona ukuthi ngizosetshenzwa ngesigubhu. So ke uze sesikwazi ngoba asikwazi ukunika isigubhu singakukhandelanga phela, kufanele sikhande egameni lakho bese uyenziwa. Asithathwa ke mahhala, uqala usetshenzwe kuqala ugezwe nje konke bese uyasithatha. Hayi uzomane usithathe isigubhu kubonakala ukuthi uyaphosena wenziwa njani. Cha, kwenziwa njalo. Bese ngomhla 3 and 4 3 4 5 ngizobe ngise-Midlands endaweni yami. Nalapho futhi ngithi uma uzosetshenzwa ngokwesigubhu bhalisa nazi inamba phansi. 10 and 11 ngizobe ngisenanda eMawela Secondary School lapho ngizobe sengivala khona. Ngiyacela ukuthi i-special siyaqala 1 sidela mhla ka-11. Please wonke umuntu osidingayo, wonke umuntu othi ufuna usizakala angalenzi iphutha asondele. Nathi namba uyabhukha, nathi namba uyabhalisa. uNkulunkulu abe nani anigcina nilondoloze, ningaphuthelwa okungenzeki kubantu lapha kuMnguni kuyenzeka. Amen.